kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ne-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoyina kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphisa i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification bafethu. Sekuyilolo suku Orbit College versus i-Orlando Pirates. Njengamanje ke bafethu umdlalo usuqalile. Mina okwami okumsebenzi wami ngiyaqinisekisa ukuthi emangena igoli ngenza i-video la ngizokhombisa igoli ukuthi ulibone ukuthi lingene kanjani, just for wena osuke ungekho eduze kwe-TV yakho. Njengamanje ke bafethu ke seningenile igoli, ngizokuvezela nanti liyadlala ngemumva. Wena okwakho kulula kakhulu, make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel, uciphiza i-notification bell. Makwenzeka ngena futhi elinye igoli, ngizophinda futhi ke ngizokwenza i-video ngizokukhombisa lelo goli. Ngicizelele bafethu ukulike i-video, the more i-video inama likes amaningi ingalesikhathi i-video ku-YouTube uyirecommenda. Ema uyirecommenda i-video ivela kakhulu kubantu abasebenzisa u-YouTube, so leyo video leyo ithola ama-views athi xaxa. So mina njengomshayeli we-channel lokho kuyangiholisa, so make sure ukuthi awulenze iphutha uyayilike i-video bafethu. Okwamanje ngivumele ngithi ke nje bye bye.